Movie Room ikulethela iShrek Mass Festive kulamaholide. Into nje uShrek ayifunayo ukuthula nokuphila kwakhe okujwayelekile kuphela nje. Wena kumele ukuthola amapijama kahle kahle. Manje sekumele athole indlalifa uArthur, umfana ongafanele ngisho yilesi sikhundla. Ngabe yozala Nkomoni. Kanti uPrince Charming ufuna impindiselo. Awazi ukuthi uShrek ukuphi? Akuphambene nalokho. Usho ukuthi uyamazi ukuthi ukuphi? Kungenzeka ngahlelathile ukuthi angiphikisani ngokuphelele nomqondo wokuthi ngokungephikisi wena. noma ngingangazi ukuthi kufanele beku. Ungaphuthelwa uShrek 3 usekhona okwesithathu ngesiZulu ngomhla ka20 December ngo8 PM kwiMovie Room. Thola iHollywood Mzansi Style njalo ngomgqibelo ebusuku ngo8 PM. Movie Room, moved by movies on DStv channel 113.